Sanibona bazalwane. Ugogo bathi nembatha lona ngibingelele. Kukwacela kakhulu i-video yamanzi amnyama ukuthi makuthiwa kusuka kuphehla amanzi amnyama kusukuyini lokho kusokwenzakalani. Bazalwane, makuphehla amanzi amnyama lo muntu lo soka waphehla usuke ethakatha kahle kahle. Ukuphehla kwamanzi amnyama kusuke lapho umuntu enza idlozi ukuthi lilalele yena lenze izinto eyifuna uyena yedwa. Kubuthakathi futhi obujulile ngoba lo muntu lona imithi esike isetshenziswa ukuphehla amanzi amnyama ukuthi le mithi leyo ifakela nina abanye isimo sesichitho. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuzi noma indlu ethuthukayo indlu leyana zonke izinto ezinhle indlu leyana. Angisho ukuthi ngasonke isikhathi kwenu makhona indlu yomunye ubaba ethuthukayo mhlambe kusho ukuthi basuke bethakatha, cha. Kwesinye isikhathi uthola abantu bakwazile ukuyiphatha kahle, bahamba ba esikoleni, bafunda balela abazali ingakho sebephila kangconywana kunabanye. Kodwa kwesinye isikhathi kusuke kukhona mhlambe ukuphehlana amanzi amnyama. Kwesinye isikhathi kukhona nje okuthiwa nebhadi nje idlozi alinibhekanga nje into zena zihambi kahle neze kufanele kube nezinto enizisebenzisayo nina-ke eniswele. Kodwa kwesinye isikhathi kuba khona lento okuthiwa ukuphehla amanzi amnyama, ila umuntu enza idlozi ukuthi lilalele yena. Ihamba nemikhuba eminingi, ukugezela emathuneni, ukuphalazela phezu kwethuna, izinto ezifana nalezo ukuthi idlozi lingene libe nensila yakhe yedwa lo muntu loyo. Futhi make wanqumela amanqine enyathi impela njena izinto zakho azihambi kahle. Iwona-ke amanzi amnyama lawo. Umuntu usuke ajika ukusebenza kwedlozi okujwayelekile ukuthi idlozi linibheke nonke bese idlozi libheka yena yedwa. Iwona-ke manje makhunywa ukuthi ukuphehla amanzi amnyama noma ukufaka amanzi amnyama bese-ke niba namathunzi amnyama-ke uye kulo muntu ugezwe kusebenze kancane ingagezeke. Isixwayiso noma isixazululo kulento leyo ukuthi kufanele ukuthi nime ukushisa impepho. Ningayishisi impepho uma senazi ukuthi kukhona umuntu ophehla amanzi amnyama la ekhaya. Ningayishisi neze impepho, nisebenzise njena amandla omuthi. Nithola umuntu ozonisebenzisela amandla omuthi